Jehova inkosi yamakhosi, uNkulunkulu wesizwe sonke. Isizwe sonke siphakamisa igama lakho. uNkulunkulu engcwele namhlanje sisho njalo. Sithi wena ufanele udumo, ufanele ukuphakanyiswa. Sikunikeza udumo lonke uNkulunkulu engcwele. Siphakamisa wena wedwa uNkulunkulu ophilayo mezwe izinto zonke. Impela you deserve the praise of the best uNkulunkulu. Akekho omunye ngaphandle kwakho. Siyakhothamela Jehova uNkulunkulu wethu. Siyakhothamela uNkulunkulu ophilayo. Sibabasa wena uNkulunkulu onamandla. Sibabasa wena imisebenzi yakho emangalisayo imihla yokuphila kwethu. Impela Jehova uyababazela. Siyabonga uNkulunkulu wethu ogcwele. Siyabonga uNkulunkulu onamandla. Siyabonga Nkosi yethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu ophezulu konke. Thatha indawo yakho nakulesikhathi leli libizwe lakho liphefumule ngoqobo ukuba abantu balimukele kube kuphenduka nokwenza yakhe intando egameni likaJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ngizobingelela umfundisi egameni likaJesu. Ubuholi balayindlini egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngibingelele nonke bazalwane egameni leNkosi. Amen. Ngibingelele uNkulunkulu umoya oyingcwele umnikazi walendawo egameni leNkosi. Amen. Hallelujah. Nje angawushaya izandla kuNkulunkulu ukuthi Sunday yokugcina onyakeni usendaweni yengcwele. Awushaya izandla. Jehova yamakhosi. Sunday yokugcina onyakeni 2025 uyathela endaweni yokukhona lakhe. Uyathela endaweni yokukhona lakhe. Akhomba ukuthi you believe ukuthi next year uNkulunkulu uzophinda aqhubeke nawe. Ukwazile ukunyathela endaweni yegama lakhe kuyisande yokugcina onyakeni ka-2025. 2026 uJehova uzoqhubeka nawe. Hallelujah. Angizomosha isikhathi bazalwane. Ngifuna sibheke la incwadi 2 Peter. 2 Peter chapter 3. Chapter 3. 2 Peter chapter 3. Siyakhonza ke thina bazalwane. Asikhiyi sonto ngama-holiday. Asikhiyi. Ngoba uNkulunkulu wethu akaye holiday. Akaze kwabakhona la simfuna khona. Kwezakala ukuthi uNkulunkulu use-holiday. Kodwa anytime, every day, masimfuna yena ukhona. So noma ngaze behlobo le-holiday, inkonzo asivali, asikhiyi. Noma ngabe hlobo lama-holiday, idle inkonzo ayivalwa. Akusise esikoleni or akusiyinkampani ethize. Bakusesikoleni kuyakhiya abagedi khiya yonke into ngoba inkolo ivaliwe. Maybe kwezinye inkampani ivalwe. But indlu kaNkulunkulu
Yesiphephelo somuntu. Masivaliwe uzobalela lapha. Masa sivalile. Hayi ngoba sinama families. Hayi ngoba siborekile. Hayi ngoba siyazi into esingayazi. Indlu kaNkulunkulu ayifani. Ayifani indlu kaNkulunkulu. Ebukhoneni bakhe yilapho sisakala khona. Ebukhoneni bakhe yilapho ngithola amandla khona. Ebukhoneni bakhe yila ngicasha khona. Yila ngithulula khona usizi lami. Inhlungu yami ebukhoneni bakhe. Ebukhoneni bakhe. La house of God asoze sayifana. Inkosi uJesu yozibuye emhlabeni izolanda ibadlalayo. Asoze sayifana. Noma ngaze kube khona abantu abathathu. Noma ngaze kube khona abantu ababili. Kodwa indlu yenkosi ayifana. Ayifana indlu kaJehova. Wena wayithathela nje amaholidi. Uvalo uhambe uyovakasha somewhere. Mawuthanda uhlale lapha ekhaya kini. Kodwa thina losikhethile nalosibizile. Akavumi ukuba sivale. Akavumi ukuba sivale. Even noma ngazethiwa abafundisi bahambile baye eDurban baye eKapa. Indlu kaNkulunkulu ayifana. Noma la ungahamba uyovakasha but indlu kaNkulunkulu ayifana. Akakufika kuvaliwe la ngoba le ayicontrol abafundisi but icontrol umnikazi wayo. So that mase sivalile sibaleke laphi. Sibaleke laphi. Sibaleke laphi. Sibaleke laphi. Mase sivalile sibaleke laphi sokhala. Ngoba kunomehluko. Kunomehluko. Ukuguqa ngedonga endaweni yokhona bakhe. Kunomehluko. Kunomehluko. Awumshajosa wase House of God ihlelekile. Mshayeza, shaya uNkulunkulu. Kunomehluko. Shaya uJehova. Inkosi yethu. Hallelujah. Noma wena ungavakasha siphambili kodwa indlu yenkosi ayivali. Hayi asamba asikho kulowo line besingakafiki kuleyo level yovana indlu kaNkulunkulu besingakafiki. Indlu nje kaNkulunkulu ayivala kuyakhoswa. That is why ngithi noma ngaze kuza abantu abayi2 indlu nje kaNkulunkulu ayivalwa nhlobo sidala ayivalwa nje indlu yenkosi ayivalwa khila amagate ukhile coming gate enkulu uthiwa abaholidi abazalwane basemaholidi. It's fine ngoba seholidi but wala akabi seholidi. That is why even noma thiwa ngithi noma thiwa abafundisi abekho but indlu yenkosi ayivala. Noma la ungahamba uyovakasha indlu kaNkulunkulu ayivala. Uyasebenza uNkulunkulu la. Usebenza noma ngabe kuthiwa abafundisi abekho because la kunomnikazi wakhile la. Oyase ngisho yini that yesalama singakayenzi siyayenza ngoba lo
masivala indlu yobukhona sobalelaphi mabuvala indlu yegama. Uyabona that is why ngithi indlu kaNkulunkulu ayivali. Noma ngabe kuthiwa ngikho ngisenyukhasela ngithi umuntu wesine liya-exista. Ngasho lowo mthetho noma ngikho ngisenyukhasela umuntu wesine liya-exista. Inkosikazi yezizothandaza. Hayi ukuthi uma akekho awusizophumula asinamhlanje kulesimo. Noma beqala ukuzana enyathela leli waqala ukuza kulesimo. Uma wayengekho esenyukhasela zazimnetha zimshayile kukuningi kwakuningi ethwele ngingekho. That is why ngithi la kunomnikazi wakhona and wakhile la umnikazi waleli eqala ukungena ethwele wafika wakhuleka kuNkulunkulu waleli ngingekho. Wafika bomama la entozweni bethandaza wafike naye waguqa wajoyina wathandaza wakhala kuNkulunkulu walendawo wakhala waletha inkinga zakhe kuNkulunkulu walendawo wayiletha inkinga zakhe kuNkulunkulu walendawo ngenxa yokuthi ubone inhliziyo yakho ukuthi uyakholela kuNkulunkulu walendawo. Wamenze ifavor basalana into ongayideserve. Kodwa nalokuthi uNkulunkulu waleli wabona ukungena kwakhe ngalomnyango ukuthi manje efike ethulula usizo lakhe nalokho okumhluphayo yena wafakazela igama lakhe wamphendula efakazela igama lakhe. Noma ngingabuye ngiyokasela adamangeza njazothandaza namakhosikazi aguqa khulele kuNkulunkulu wakuleli wakhe eqala ungena umntana akasebenzi wathandaza kuNkulunkulu waleli ecela umntana akamnika umsebenzi wathi maye phuma uNkulunkulu waleli umntana wamnika umsebenzi wasebenza. That is why it has never figured thina kuleyo level yavala isondo. Ayisho kaNkulunkulu ayifani. Singafani ikona ifani isebenzi but isho kaNkulunkulu ayifani. Yikho ngithi uNkulunkulu usebenza noma uwena usebenza noma nibili noma nibathathu esinoma isegameni lakhe endlini yakhe yena uzophendula. Waphendula wasebenza umntwana kuhlushwa ngama-drugs. Wafika wakhala kuNkulunkulu waleli. Wakhala kuNkulunkulu waleli. uJehova wamenzela umusa waqala waba noshintsho waba nomahluko. Awu uJehova yona uNkulunkulu waleli. Salapasi. Ngingaphola basabona ukuthi naye awuzofonda asifani. Sobalela umaskina igama lakhe zadina ilasithola khona phela ilasithola khona sizo. So ngisiza wena-ke noyigwala abafimba bathi isonto enjani engavali. Hayi mina ngikhonza njalo singakajabulela kuze kube uDisemba isonto enjani engavali. Abanye amasonto ayavala besingakafiki kuleyo level. Futhi angibona ukuthi sizofika kuyona sinesizathu sokungayivala indlu kaNkulunkulu. Indlu kaNkulunkulu ayivali sinesizathu. That is why singakhathazeki noma ngabe uhambile wena noma ngabe ukhona. Thina sikhona siyakhonza ngoba si-understand ukuthi indlu kaNkulunkulu ayivali. Asiyele ezweni nasabona. Incwadi
kaPetro wesibili isahluko sesithathu uzaqala ukufundela verse 14. Incwadi yesibili kaPetro isahluko 3 isihloko ukubuya kwenkosi verse 14. Ngakho bathandekayo lokhu nibheka lezo zinto khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula ningenabala ningenaqala kuye nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPawuli wanlobela njengokuhlakanipha ayekuphiweyo njengalokhu nasencwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto okukhona kuzo okunye okulukhuni ukuzwisiswa okuthi abangafundile nabangaqinile bakuhlanekezela njengalokhu benze njalo nangezinye izincwadi kube ngokubhujiswa kwabo ngakho bathandekayo njengokuba nazi lokhu ngaphambili xwayani ukuze ningadukiswa ngokukhohlisa kwabangenamthetho niwe ekuqineni kwenu kepha khulani emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu inkazimulo mayibe kuye namanje nakuze kube lusuku lwaphakade. Funda verse 17. But you, my friend, already know this. Be on guard then, so that you will not be led away by errors of the lawless people and fall away from your safe position. But continue to grow in the grace and knowledge of the Lord and Savior Jesus Christ. To him be the glory and now and forever. Amen. Amen. Ngifuna sibheke lokho bazalwane. Ukuthi izinto uNkulunkulu into asuke kusiza kuyo. Kusuke uNkulunkulu adlala umusa wakhe. So uma ngabe ubuka emuva izinto uNkulunkulu adlulise kuzo. Njengoba sesuphetha unyaka kuyababaningi okwenzelile ku-2025 kubaningi okukuficile it's because of unyaka nonyaka unezinto zawo nje but still noma kunjalo sibonga umusa okwazile ukusidlulisa kuzona zonke lezi zinto eziye zaba khona kusukela January but sibonga umusa ukuthi sisamile ngilapha-ke basalwane ukuthi umusa kaNkulunkulu mawusuke ubonakaliswa phezu kwempilo yakho ungawuthathise so akube yinto oyithatha special uma ngabe uNkulunkulu eveze umusa empilweni yakho so ngamanye amazwi umusa kaNkulunkulu mawufika phezu kwempilo yakho kufanele bese kuba sezingeni lokuthi umzalwane akhule khona ukhule kanjani
kuyo. But umusa kaJesu iwona wenza ikhodwa lithi I'm forward, aliye muva, I'm forward, aliye muva ngoba ngubonile umusa. So abasalwane abanye bahambe bagive up. Athi umsalwane qale kahle eza kahle. Kunezinto ngenxa yomusa. Athi ngizomkhoza uJehova. Athi angabe ngiyeke ukumkhoza athi ngimbonile. Afakaze azababaze. Athi ha. Ngithi ha. uNkulunkulu uyabakaza. Afakaze azababaze athi ngithi ha. Ebese hamba endleleni alibale ukuthi umusa uyawenzayo empilweni yakhe. Ilawo sombona khona umsalwane eseqala ehlehlisa inyawo ezisemuva aqala izinto ebekade ezenza qala ebese eyayidedela ngasasezi ingoba sewulibele sewukhohlwa ukubuka umusa kaJehova ukuthi umezeleni. Ukhohliwe yini wena ukuthi bewubani ukuthi ifi nalokhu wena usatha abahlabela ngakho akuwe ngazathi ntencane umusa kwezile. Remember, don't deserve. Abasalwane bahamba bashiya umusa, bawushiya engqondweni zabo, bakhohlwe ukuthi umusa kaNkulunkulu bathathephi, umusa kaNkulunkulu bathuthethephi, umusa kaNkulunkulu washintshephi, wenzeni. Abanye babona ngazathi ingoba bekufanele. Angazi basalwane understand lento yomusa. Into yomusa ukuthi uyamukele ingafanelanga. Uma ngingabala amabala, ngibala amabala abuwe kunesinto Jehova ebengafanelanga okungasala sona. Uma ngibala amabala akuwe kodwa kumusa. Yasosona uma ngibala amabala ngibuka amabala kunesinto obungasithize obungasifanelanga besingakufanele wena kodwa umusa ukwezile. Hallelujah. Praise the Lord. Basina sima na basalwana bakhoza bashift. Basina sima na basalwana athi nomfundisi uyibuse uyiphendula basho abantu ukuthi bazalana ngale nikhola. Uyasini umsalwane
wahlengwa wasekuba nama-benefit awathola ngenxa yokuhlengwa. Come on, are you hearing me? Come on. Kwaba nama-benefit awathola ngenxa yokuhlengwa ngomusa. So umusa usenza wabasalwane singabi namavila. That is why basalwane bangafanelanga kuba nabasalwane abafika phayo babedlule ekuseni. Ngoba mangipheka lapha, ngipheka lapha ngisuse khona ungowami Jesu manje naphakade. Uchapele Jesu mafoko. Chapa. Chapele Jesu mafoko. In the name of Jesus. Ungoma sawane. Ungakhoya Bwana. Wada umusa. I want you to come on umusa. We stand on your feet for 2025. Umusa. Percentage. Bangafanelanga sibe nabasalwane abakhosi uNkulunkulu wonwegwa. Bangafanelanga kuba nabasalwane abakhosi uJesu wonwegwa. Kodwa bafanele umsalwane ayibonele umusa. Ayibonele umusa ukuthi akwazi ukuhlala nginamkhosi. Akwazi ukuhlala nginamsefu Thixo. Akwazi ukuhlala nginamsefu. Umusa bamshabala. Ungenza ngingagive up enkosini. Umusa ungenza ngingayekeli ukumkhonza. Khuluma umusa personal someone. Umusa umenza umzalwane angayikhohlwa ukuthi ubani. Umusa wenza umzalwane noma ngabathiwa isizini yamaholidi. Umusa umzalwane uyamkhumbuza nje ukuthi phela remember asika amandla akho ukuthi ube la aphathe today. Wathi umusa kaNkulunkulu injabulo ibuya kuye, impilo ibuya kuye, ukudla kuya kuye. Noma abantu sebejabula benza ama-family gathering, beshisa inyama benza yonke into, imali, ukudla, yonke into, injabulo ibuya bani? Ibuya Jehova. Sengigadarile ne-family yami bathi awukhohlwa umusa. Awukhohlwa umusa wakhe. Noma kwi-gathering sengiphakathi kwabo basindisiwe abasindiswanga kunento umusa ngenzele yona. Uzongenza ngiyiphathe kahle phakathi kwabo. Ungenza umusa ngiyikhuphule ukuthi ngubani mina. Abasalwane ngalesikhathi bayakhohlwa umusa. Bayakhohlwa umusa. Kwanokuthi mhlawumbe yakhe isaphila namanje umusa. Abanye baya kuma-family gathering abashayeli ishumi abawathi asezulwini. Bajaha ubraya baphuze bathele inyama ngotshwala benze into benze zonke lezi zinto lezi bakhohlwe umusa. Hayi unabo i-family gathering
uyasebenza umusa. Uthi uNkulunkulu Baba singabantwana bakho usiholile kwazi Baba. Siyabonga ukuthi namhlonyaka usamgcinile uNozipho, wamgcina uBantu, wamgcina ubani. Siyaphila manje uNkulunkulu. Injabulo yakho ayingakwenza ukhohle umusa. Injabulo yakho ayingakwenza ukhohle umusa. Injabulo yakho ayingakwenza ukhohle umusa. Bakhona abantu abazolapha endlini. So ungasikhuphula umusa. Sikhona kakhulu sidlule emazwini abantu. Simthanda kakhulu uNkulunkulu sidlule emazwini abantu. Ungasibulusa. Uthi I love you Jesus. I love you Jesus. Ube umhleki empilweni yami. Angeke ngiye ukuthanda. Even namuhla I love you Jesus. Uhamba nomhlekane noJesu. Ube nothando olunganqamukiyo noJesu. Ilento ezokwenza ukuthi ungawukhohlwa umusa. Yabona mawuzoba nobudlelwano obunganqamukiyo noJesu, izokwenza lento ungawukhohlwa umusa. Abasebele phela abakhohlwa umusa abanye bayibabuka ukuthi hey amaholiday ngosiyama abanye abantu bavakashile. Yaze esontweni sizogunquza nje. Yaze esontweni sizoba bancane. Bayekela abavakashile. Kodwa wena ukumusa uthi ngenxa yomusa ngizoya ebukhoneni bakhe. Ngikhonziswa umusa. Ukuvuka kwakho kushumusa. Ukuvuka kwakho kushumusa. Ingakho kubalekile umbonge ekuseni uvuka uphinde umbonge ulakhe. Akanyeke futhi lento yenu bazalwane yokuthi emzini yenu nasemakhaya enu manivuka nje ekuseni niyabukana zinqubulelana umlomo. Uyazi ukuthi ukulala uphila uvuka uphila kubusa. Ukulala kasisi wakho ephila avuka usisi wakhe ephila kubusa. Ukulala kama wakhe ephila avuka uma wakhe ephila kusesewubusa. Ukulala kwabantwana bephila bavuke bephila kusesewubusa. Lento yakho yokuvuka uyitshela ongazathi wayikhanda wena. Khona letha engakwazi ngisho nje good morning ekuseni. Zishayisana ehangeni. Zishayisana khona ehangeni. Ashone kitchen, ashone bathroom. Ngoba sibona ngathi impilo iphethwe yizo. Uvuke ngoba yena ugcwele kakhulu akanasono. Balala baphila bavuke bengekho. Balala baphila bavuke bengekho. So lento yakho yokutshela okuyathi namayisehambile usisi wakho, esehambile uma wakho, esehambile ubhuti wakho, esehambile ubanibani wakho. Uqale lapho ukhale kakhulu. Ukhohle ukuthi wasekuseni manivuka nina nishayisane ehangeni nje anibingelelane. Awukhona ukubuza ukuthi ulale kahle unjani, sawubona ulale kahle. Niyavuka nalojahe emsebenzini, nalojahe esikoleni, nalojahe emsebenzini, nalojahe ubuza nje ulale kahle. Good morning, ulale kahle, sawubona uyaphila. Thanks God. Niyavuka nje kuseni niyashayisana nalojahele emsebenzini, nalojahele esikoleni, nalongajahile indawo ongavuka ngayo indawo. Uvuka nje unemudi yakhe akakwazi ukukhulumisa omunye. Abazalwane nayi-understand lento yomusa. Akusishi isono noZipho ubuza
Samkhize ma ulale kahle. Yebo ngilale kahle. Wena ulale kahle. Yebo ngilale kahle. Buzi sisi ngilale kahle, ngilale kahle. Sanibona ngifundile ngilale kahle, ngilale kahle. Nalokho bantwana nabo kuyijahele esikoleni kuyavuka kuyatatazela akuboni akubingeleli akakwazi ayanda sawubona mamkhulu ekseni kusa kodwa lo mamkhulu mangavuka kusasa ebheke phezulu yena ayanda uyokhala njengosonto ethatha ifoni wathula wanganyakaza umamkhulu yilayo ethatha khona ifoni ingalo labo ukwazi uvuka ekuseni ungakhulumisa ungashuthi sawubona mamkhulu muyamela ekathula ngithi vele bongakhulumisi mayisathulele hayi wena khala hayi wena tatazela hayi wena phatheka buhlungu bavele ungenandaba noma ekhona mos ani understand lento yomusa ani understand lento yomusa abanye ama-families hayi ngoba ahlukana nabantwana babo noma ahlukana neminye imindeni yabo ngoba bethanda beyikhethele lokho kungasho ukuthi nani niyohlala kuze bephakade kodwa nje as long uNkulunkulu esabeka ndawonye God is great all the time akaniyekele nokuyitshela vuka sitana kudulo susu yaziwa nasekhaya hayi vele siyamazi njalo mayevuka ekuseni vele akakhulumi ukhuluma ngabo 12 yabo-ke bazithi 12 ke uyaqala kuyakhuluma hayi vele mayevuka nje ekuseni uso sesize simjwayele uso kusho I didn't understand lento yomusa awu Jehova siyabonga umusa ukuphila kwethu kusesentendeni yesandla sakho namhlanje Jehova siyabonga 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 ayathu ngabinandaba ngisho noma wakho awumazi ukuthi uhambeni nesene emsebenzini uzosebuzwa ngokhokho nje hayi uhambile waye emsebenzini awunandaba uvukile akavukanga but uyosebenzela nina awunandaba umbonile sena wawumbonanga but uyosebenzela nina uvuke nje kuseni uthi sawubona mama unolela umusa usagcinela umsali umusa usagcinela umsali sawubona baba nolela kahle umusa usagcinela umsali hayi manje ngitshela kakhulu nibhizi kakhulu nize na-understanding ishumusa mamshabalala nibhizi kakhulu nize nokhohlwa umusa sobasalore asikwazi umusa kaNkulunkulu sikubukela phansi umusa kaNkulunkulu iwona senza sibe nothando olukhulu ngaye umusa kaNkulunkulu iwona awenza singayekeli ukumthanda ngoba yena akanenza iphutha nawenza umusa uyabona nje njengoba uhlezela esitulweni umusa wavuka wageza wababuhle waphopotha umusa aka-understand umusa uzokwazi ukuthi unganiyekeli ivangeli umusa uzokwazi ukuthi ungahlukani noKristu umusa uzokwazi ukuthanda la uNkulunkulu umthanda nakwalisayo umusa uzokwenza lungadabuki uthando lwakho naye umusa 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 wakhe soze ngiyekele ukumkhonza umusa umusa wakhe soze ngiyekele ukumkhonza soze ngiyekele umusa awubona nje sathi umusa
uzoshintsha abantwana bakho. Uyabazi ukuthi abantwana bakho babanjani? Basiwanga wangithi. Bathi unabahluka. Kithi kuze lapha bengaxozwakala. Nami benokuyishuka nje yini manje ukuyishuka. Hawu. Yini? Umuhle spirit. Alimshaya izandla muhle. Kule age abakuyo kodwa bafika kule ndlumusi waguqula isimo kunomahluko omkhulu ngoba ayenda isengezwe kakhulu ayingasalanisi endlini
Uma njengasahambi ngendlela right. Senzani manje? Ase balekile ubheke. Ubheke. Awufunde lapho verse 17. Ngakho bathandekayo, njengokuba nazi lokhu ngaphambili, xwayani ukuze ningadukiswa ngokukhohlisa kwabangenamthetho niwe ekuqineni kwenu. Kepha khulani emseni nasekwazini iNkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Khulani emseni ekwazini iNkosi uJesu Kristu. Ningawi ekuqineni kwenu. Khulani emseni nasekwazini iNkosi yethu uJesu Kristu. Awubakithi khulani. Uyasipasana. Masikhule emseni. Umusa usenza ngisho singashift kuma position wethu. Uyazi ayikho into ehlukumeza indleko zikaNkulunkulu njengokubona umzalwane esuka kwiposition yakhe. Kungathi ukuthi kujapha indleko kodwa uNkulunkulu uqobo lwakhe. uJesu Kristu uqobo lwakhe. Owalele eKalvari wahlatshwa wagwaza kwaphuma igazi. Umzalwane shift kwiposition athula uJesu simanqebe lakhe. Ayikho into ebuhlungu njengokubona umzalwane esuka kwiposition yakhe. Uyazi sewekuphi usonto uyile akasaqinile. Lithi izwi leNkosi kaphelani ukuba ningawi ekuqineni kwenu. Ningawi ekuqineni kwenu. Aqale manje uNosipho afika apha manje ukuzoba yiworship. Ethuka ngilaya nalokuthi yazi ngekwayo kuba noNkulunkulu wakhe nje angazi mina wayengibone ngani asazo zomkhetha ngibe yiworshiper. Uyazi sewuya nje enkozweni nokungasathandi. Uyazi uNosipho uwile la beqiniswe khona wawa. Lithi siNkosi ningawe ekuqineni kwenu. Akala manje ahudula inyawo iworshiper lonke iqala lihudula inyawo iasha lonke iqala lihudula inyawo umama wonke akala hudula inyawo kulesine ikomiti lonke linegama ligama elasiwayo ikomiti iqala lihudula inyawo. Uyasini uwile ekuqineni kwakhe suka kwiposition. Suka kwiposition. Funda sipho verse 17. But you, my friends, already know this. Be on guard then, so that you will not be led away by the errors of lawless people and fall away from the position. Uyayizwa? Lithi zikaphele wena, zikade wena. Lithi zikade ukuba ungawe ekuqineni kwakhe ekholweni. Zikade wena ungasuki kwiposition yakhe ekholweni. Zikade wena. Ngoba uhluleka lokho uyazi uzathi usuka lohlahla ubona ngathi abafundisi abasathathi. Uyazi yini ubona ngathi abasathathi ukuthi ngathi usesibuka indlela wena wenza ngayo. Ushintsha ukhamba kwakho washintsha indlela owenza ngayo. Manje indlela obukade ubuya noma iposition obukade ubuyo mase sizoqala sithume asazi noma uzothulukana noma ngeke uthulukane ngoba sewushintshile usukile lapho kade ukhona. Lapho soyenza into elimaza abafundisi. Indleko ziphatheka kabuhlungu ngokusuka komzalwane kwiposition.
kungesona uqobo lwazo eliphathekayo kodwa kuNkulunkulu wabo. Ayikho into ehlukumeza njengombona uzalwane sesifile kwiposition yakhe. Sikade wena ukuthi ungasuki kwiposition umusa abukade ubeke kuyo. Abanye umusa ubathatha uzobafaka babe ngama-members e-committee bengadeserve ukuba ngama-members e-committee. Athe phakathi kwi-committee ayibona ngazathi useyinto engcono sawumkhulu nabanye abazalwane inganyeni usenkonjeni kanti naselimala khona. That is why nithi position umusa ombeke kuyona sikade wena ukuthi ungasuki kuyo. Ngisakhuluma namazwi kwisonto yokugcina ku-2025 siya ku-2026 ukuthi ngonyaka ozayo la ungazange wenze khona kahle lungisa. Buyela kwi-position yakho. Ngilapha ebusweni basolwa mawubukumusa umusa ukwenza ukuthi ungashifti kwi-position umusa mbeke kuyona. Sikwazi ukhula nasey'ntweni zikaNkulunkulu. But ngiyabangasa abasolwa esikhundleni sokuthi bakhule emseni bona babuyela phansi babe ngabantwana enkosi. That is why ngithi kunezinto ongasafanelanga ngabe seziwa uNonhlanhla masikhawunta iminyaka siyisini. Ngoba umusa uyasikhulisa. Uyasithi basalwane ayikho into ebuhlungu njengokuzala umntwana umkhulisi kanti umkhulisela ukuthi azohlupha wena. Akakhuluma nabazali abasele abanabantwana. Just imagine uzala umntwana uwe naye uvuka agula ugijime uyakaklinika ugijime uyakadokotela ugijime uwe ulwela impilo yakhe. Athi mayisekhulile abone ukuthi kungcono ukuthi akuhluphe. Ayikho into ebuhlungu njengokuzala ukhulisa umntwana kanti umkhulisela ukuthi azohlukumeza. Adelele umntwana azazokhipha igama lokuthi wawumsaphi la emhlabeni. Kuba ngazathi umzali abanesivumelwano noNkulunkulu. Kanti kithi sihlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zandiswe. Ukuze ube nesibusiso. Awukwazi ukukhulisa umntwana akhulisele ukuthi umkhulise kanti ekugcineni ekukhuleni kwakho uzohlukumeza wena. Wawusaphi emhlabeni wawusaphi. Lalela ungazobhlema umzali ukuthi wayesaphi emhlabeni. Umphefumulo ukhanda uThixo. Ibumba likhanda uThixo. Noma ngathiwa wafika ne-rape kuba uNkulunkulu wayengathanda ukuthi ube khona ungeke ube khona. So ungazosala umzali uzothi wayesaphi emhlabeni. Akuthandanga yena umzali. Baningi abazali abafisa abantwana abangenayo bangabathobi. Waba khona wafika ngale ndlela ofike ngayo. But
umshana naye. Akudelele umntwana, akudelele neimpahla zakho okuthengele sona. Akudelele neimpahla zakho, mama usithole uvuke ekuseni elibhethi. Ushawa imvula for yena. Usebenza for yena. Usebenza noma ukhathele for yena. Yena ekugcineni bese ezokudelela. Akudelele nokudla kwakho. Akudelele umfidile, wamfida. Akudelele elalehile. Abanye abantwana balala bengadlile ngoba kungekho ukudla ekhaya. Kodwa wena njengomzali uyateba naso uyasaba ukuthi balala bedlile. Akudelele nokudla kwakho esiswini. Ayikho into ebuhlungu njengomzali ukhulisa umntwana kanti umkhulisela ukuthi azokuhlukumeza. Akudelele, udelele isidudla, udelele nale hairstyle yakho. Ongayazi nokuthi imalini. Delele nayo. Abogeza izitsha lena ngiyangikhathela. Le hairstyle yakho, le mali yakho. Kunjalo nasembusweni kaNkulunkulu. Ayikho into ebuhlungu njengomzali umzalwane enkosini. Ebese ezokudelela kubona ngazathi ungaphezulu, yena sengaphezulu kwakho. Kunjalo nasembusweni kaKristu. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uyinceda kaNkulunkulu uzozala umzalwane enkosini bese yona ngathi mkhulu. Umkhulise ngokwezwi, umfundise ngokwafanele, umfundise ukuthi kufasta kanjani, ebengase ukuthi kufasta kanjani. Waqala wabenzisa i-fasting ukuthi ayijoyene ukuze kube lula fast. Wamkhulisa, wamfundisa ngokwezwi, wamkhulisa, wamqinisa ukuthi akwazi ukuba noma engaphambi. Kanti wena kaNkulunkulu mawukwazi ukuthi umkhulisele ukuthi azokuhlukumeza ebandleni. Ayikho into ebuhlungu njengokuhlukumeza umzalwane omzalile enkosini wathina wamkhulisa ngokwezwi. Imali izale enkosini ifundise ngokwezwi, ifundise ngokwefanele yonke into kanti inceba yazi ukuthi zonke lezi zinto usibongele ngikukhulumela zona sazi uzongishaya ngazo zoba inkemba kimi. Imali ifundise umzalwane kanti kufundisela ukuthi umzalwane kugcinela uhlukumezeke futhi. Ayikho into ebuhlungu bona umzalwane esuka kwiposition yakhe ebese kube ngasathi wenzela incebo, kube ngasathi manje mamkhize wenzela umama. Yonke into ayenzayo wenzela mina and sewuyenza ngendlela bazalwane khonana msele. Khonana msele. Makhule msele ubheka izinto uNkulunkulu akwenzele zona ubusi wona ovele uyisholo wona nokunikeza indlela yokuthi ingeke zakho uyihloniphe kanjani. Mawubuka ubusi uJehova wenzile ngaso. Iwona uzofela uyikhulumele kuwo ukuthi ngibahloniphe kanjani abafundisi bakho. Umkhulisa umzalwane kanti kusasa uzokuhlukumeza. Ayikho into ebuhlungu ukukhulisa umzalwane. Umkhulisela ukuthi ayibone ngazathi sewungaphezu kwakho. Ayibone sengazathi naye sewumfundisi. Ayibone ngazathi naye sengenza kangcono. Kanti nguwe ofuzile izwi, wangqisha, wamnika ifanele, wamtatayisa ukuthi phila kanjani ekholweni. Uthe angabone phasa ezuthuza lezi zinto omnikeze zona. Ayibone ngazathi sewungaphezu kwakho lingana nawe. Umusa kaNkulunkulu uyawasebenza ngawe empilweni yakho. Wabona ukuthi uphakathi kwephezulu. So that is why we're lithi emseni siyakhula sigade. Phinda verse 17. Phinda.
Umusari waphushayo. Ukuthi uyazisisile. Umusari waphushayo. Ukuthi ungayirobhi into. Uyazisise ebukhoneni benkosi. Ngoba usigadile. Wesashari. Verse 18. Kepha khulani emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu Jesu Kristu. Inkazimulo mayibe kuye namanje nakuze kube lusuku lwaphakade. Awuphinde futhi lapho phinde. Kepha khulani emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Inkazimulo mayibe kuye namanje nakuze kube lusuku lwaphakade. Khulani emseni. Wefana. Awukwazi ukuthi sewulahla zonke izono. Ulahla zonke izono ezaziwayo. Bakwazi nasemsebenzini nakuyifebele ukuthi ulahlile. Ekade besozoba ingane makufika emseni. Awukwazi ukulahla zonke izono. Kodwa besingakhuli makufika emseni. Ukusiza ngani ukulahla konke kodwa mawufika emseni kaNkulunkulu ungakwazi ukukhulula. Wabafana uyazi inkosi okhule kahle ngobhizi. Ubayilahla lomsana nongenamona. Kunahla lomsana kakhulile enkosini. Aminabona ngamanye abazalwane. Luke nabona ngabazalwane abasanda kuzalwa. Luke nabona ngabazalwane abaqeda kufika ebandleni. Abanye bazathi manje ingeke sizothanda la. Uyazi yaziwa yini lento zakhe? Eziwungakhulu emseni. Umsana ongakhulile emseni. Uhamba ngobona nje umana ingobona. Ingobona. Akade ukuthi impika ubona nikele ngazo thenge ngazo. Ubona thenge keyboard. Ubona thenge itulo zabafundisi. Ubona thenge imoto abafundisi. Akade yonke lento ukuthi ubalo yezini. Ebese vele khule. Abanomona ngezinto ezenziwa ngabanye abazalwane ebandleni. Abanomona wokuthi kudala yena afika la ebandleni kodwa kaloni worship. Amtshele nje kufika lo abanezipho bafika manje sebengangaworship. Mina ngafika nini? Awuyibuza ukuthi wena wafika nini wayivela maworship. Vele wayi. Wayivela mabini wafika nini? Inkingu. Abantu ukuthi inkingu. That is why ngathi ekuqaleni nomhlanje sekunezinto manje mawusukhule kahle emseni sekunezinto esingasayilindelanga kuwe. Esingasayilindele kuwe awuvule nyasho kunyama. Kusenezinto ongasakanye siyibone kulomhlanje. But unomhlanje kufanele abe yisibonelo kwabafika
Hayi, umkekeke sesibhesuma labaya cha. Akekho ngabishaye ngesinto. Abe yithi isinto sishayile. Masukhulile kuseni kunezinto nje. Ongasafanele ngayitholakala kuwe. Ongasafanele kodwa kufanele wena ube isibonelo phambi kwabantu. Besibonelo phambi kwabantu. Khulana msena awuphinda msena bese ending. Kepha khulani emseni nasekwazini inkosi nomsindisi wethu uJesu Kristu. Inkazimulo mayibe kuye namanje nakuze kube lusuku lwaphakade. Uyazi ukuthi these days kunohlobo labazalwane inkazimulo kaNkulunkulu engakhona ukuhlala kubo ngenxa yokuthi abakhulile emseni. Kunezinto uNkulunkulu angayifuni kubo ngoba inkazimulo kaNkulunkulu angeke ihambe ihlale noma ubani. Inkazimulo kaNkulunkulu kunohlobo labazalwane inkazimulo kaNkulunkulu ayikhona ukuhlala kubo ngoba kunezinto engadingeki kubo. Wabazalwane la ayihambi ngokuthi ningalinyawo sindisile. Uyafakaza ume la usitshele ngensindiso sewunesikhathi eside kangakanani ensindisweni. Kodwa usafana nomuntu omukela uJesu izolo. Muwe nenkinga yezinto ezenzakalayo ebandleni ezinhle. Muwe nenkinga neprogress yebandla. That is why ngithi ngikalekise ngomzali nomntwana. Ukuthi ayikho into ebuhlungu ukhulisa umzali kanti ukhulisa umntwana yini kanti ukhulisela ukuthi azokuhlukumeza. Sawuhlabile esitulweni sasebandleni wakhiwa. Sakhulisa indlela. Kanti indlela uzokhulisela ukuthi wena uzomelana neprogress eyenzeke ebandleni. Yasibonile. Akhulisa uNkulunkulu phakathi kwegama lakhe. Kanti uNkulunkulu ukhulisela ukuthi wena uzojika umelane neprogress eyenzeke ebandleni. Ayikho into ebuhlungu njengomzali ukhulisa umntwana jika zokuhlupha. Khulisela ukuthi akuhlukumeze. Khulana emseni. Masawukhulile mawushabalala. Kunezinto engasadingakali kuwe kodwa wena kufanele ube isibonelo kuzo. Awufunda verse 14. Ngakho bathandekayo lokhu nibheka lezo zinto. Khuthalelani ukuba lifunyanwe linokuthula. Ningenabala, ningenaqala kuye. Nithi ukubelezela kwenkosi yethu kungukusindiswa. Njengalokho nomzalwane wethu othandekayo uPawuli wanilobela njengokuhlakanipha ayekuphiweyo. Njengalokhu nasezincwadini zonke ekhuluma kuzo ngalezo zinto. Okukhona kuzo okunye okulifuni ukuzwisiswa. Uyayizwa? So bazalwane balekile ukukhula emseni. Ukuze sibambe lesithelo lesokubhekezela. Uyabona uma unesithelo sokubhekezela uba nokuthula enhliziyweni. Uba umzalwane nokuthula. Awubi nomsindo. Ukubhekezela ukwazi ube nokuthula ngawushabalala. Shayisane inkomishi la ngaphakathi kuwe. Sishayisane la enhliziyweni, sishayisane la engqondweni, sishayisane. Isithelo sokubhekezela sizala ukuthula. Ukuthula kuhambisana nokubhekezela. So uyabona sifunde la uJesu wabekezela. Wathatha ingubo yesoni nenyama yesoni, inyama yesoni wayembatha. Wabathi inyama yesoni. Waba isono uqobo lwaso angasazi nokuthi isono senziwa kanjani. Kodwa wakubekezelela lokho. Ngoba bekumele kube nesithelo esifezekayo. Wakubekezelela uJesu ukuze kuzozala wena namhlanje. Wakubekezelela uJesu
ukhubazekile umkhonza uNkulunkulu, umkhonza ungenakudla, umkhonza sekuphela insipho yokugeza, umkhonza ufuna umsebenzi ungawutholi, akubuka uNkulunkulu, but still uyakwazi angeke baze-ke isithelo sokubekezela sizala impumelelo. That is why ngithi mawungenaso isithelo sokubekezela yiyo le nto ezokwenza ube nomsindo, uzokwazi ukubona abangcwele ebadleni, uzokwazi ukubona abangathandwa nabathandwayo. Ngoba mawungenaso isithelo sokubekezela awubi nakho ukuthula. Kodwa ukubekezela kukwenza ube nokuthula. Bekezela kukwenza ube nokuthula enhliziyweni. Khazi uNkulunkulu khaza nokuthula. Umkhazi ungabukile abanye abazalwane. Kodwa uthi ngenxa yomusa. Ngenxa yomusa. Umusa ukwazi ukubhekela, ukwazi ukuthi umzalwane akwazi ukubekezela ngaphakathi ebadleni abekezela. Kunento siyingeke sesiyifundile esingeke siyibolekele. Umzalwane makabengena ngalo mnyango angeke simbuze ukuthi ubuyaphi. Maye decide that uzothatha uqobolela endlini asubmite phansi kwayo siyamyelela. And futhi kunento futhi esesiyibukele siyingeke. Umama usithole decide ukuphuma la. Ahamba yabona isoda. Angeke simbuze ukuthi uyaphi. Ongenayo asimbuze ukuthi uyaphi. Ophumayo asimbuze ukuthi uyaphi. Kodwa sizohlala nalabo abanomoya wokubekezela ngoba ukuthula nakho yikho okwenza ungabi nakho ukubekezela. Siqhubeke sishumayela ivangeli. Sishumayela uNkulunkulu ophilayo. Sishumayela uJesu ohlukanisa nesono. Sishumayela uNkulunkulu wesibusiso. Sishumayela uNkulunkulu wamandla. Uyaziqala lapho umseni umzalwane akhohlwe ukuthi umusa uthema indlela la endlini umusa wenzeka. So that is why singabafundisa ngeke sishaye idonto thina sithi hey uya hayi uya mama usithole hey uya hayi usukhohliwe yini hayi ukuthi umusuwenzeleni hayi uma mama usithole decide ukuphuma angeke simbuze ukuthi uyaphi. Umzalwane ongena ngalo mnyango ongakhozi nabadleni bayengena angeke simbuze ukuthi uyaphi. Sishumayela uNkulunkulu ophilisayo osindisayo Jesu wesibusiso. That is why ngithi bambe lapha ekukhuleni emseni. Khula emseni. Khula emseni. Khula kwazini inkosi uJesu Kristu. Yiyo lento ezokusiza ukuthi ungabheki abanye abazalwane. Ungabi nomona nabanye abazalwane. Ngenxa yokuthi ukhulile emseni. Phinda verse 14. Ngakho bathandekayo, lokhu nibheka lezo zinto, khuthalelani ukuba nifunyanwe ninokuthula, ningenabala, ningenaqala kuye. Nithi ukubekezela kwenkosi yethu Khuthalelani ukuba nibe nokuthula. Uyazi ukuthi kunohlobo lomzalwane. Angazi ngithi umzalwane noma umuntu. Olungakwazi uqalile. Kodwa all good ukushintsha eqalile. Yayizoleka nishoyo. Khona bahlobo lomuntu olungakwazi ukuyiqalisa, olungazi ukuthi iqaleka kanjani nakumele iqaleke. Kodwa ave good ukuyibosha into angayazi ukuthi iqaleka kanjani. And lo muntu uyinkinga ngoba nafika khona uyabosha. Ebadleni yabosha.
happy. Ugood ukuyimoshi kodwa angayazi ukuthi iqale kanjani. Uyazi yaziwa yini leyo nto? Yeziqala la enhlizweni ukungabi nakuthula. Yaba wasukusala nabakhonze ebadlelene nakuthula. Yina khona ezaqala moshe khona yonke into. Wasi umuntu emsebenzini waqala emsebenzini wangabi nakuthula. Yina azaqala moshe yonke into emsebenzini. Leta ihluphe bakusithola. Nasemsebenzini bakhona abafaka umoya. Ukuthi umelane nomphathi wakho. Wena uyazazi awuphashwanga nguye. Kanti umphathi okakunikeza umsebenzi. Noma ngakufaka umoya ngayiphi indlela ezokwenza ukuthi ungazwani nomphathi wakho. Umphathi azagcina akuxoshile. Kanti ngoba umelane nawe wena sibili. Ufuna ulahlekelwe umsebenzi. Ukufaka umoya ngomphathi wakho egcineni isale nawe ngoba ufuna ulahlekelwe umsebenzi. Sabazalwane khona nomsebenzi angazi kodwa bayangizofundisa nasi. Akukho la ungafaka khona umoya. Umntwana ufunda esikoleni uyafaka umoya. Ukuthi adoje amaklasi ahlale ema-toilet. Angastadisha angafuthi. Adelela uthisha. Bakhona abanye abesikoleni abantwana abanjalo. Bakhona abantwana abanjalo abafaka abanye abantwana umoya ukuthi bangalaleli othisha. Akukho umoya la ongekho khona. Yini masufika abadleli besangazathi into entsha iqalayo. Masuzofaka umoya ngey'ngane zakho. Besangazathi into entsha. Ebese uvele uyithele ngaleyo sikhathi. Uyithele. Thatha isayibho ngalazi. Ngento ebhedayo. Akukho umoya la ongafaka khona. Sazi ukuthi njengoba ungenile wangena endlini kaNkulunkulu wezenkozweni uzokhonza awuzelanga omunye umzalwane ukuthi ukhuluma kabi ngengcebu uthini uyibuka kanjani awuzelanga bona wena uzeka uNkulunkulu. Akakwazi umzalwane ukufaka umoya ngeqembu nawe bese uyenze leyo nto. Ingane emsebenzini yakhona ukugwema. Ingane emsebenzini yakugwema. Uyagwema ngoba ufuna ukugcina umsebenzi. Ufuna ukuyibona umsebenzi, ufuna ungalahlekelwa umsebenzi. Ugwema. Mara bese ufika endaweni kaNkulunkulu awukwazi ukugwema. Awubakakhulu emsebenzini. Yiyo lento ezokwenza ukuthi uJesu uphuma ngalo mnyango. Yini wena uyibonile? Angibonanga lutho kodwa the makhuluma ubaba usithole ngokusekho omdini ngakhona. Ikuphi lo moya owafaka khona? Ngabe uphasile kuba walalela umoya wabanye abantwana? Bebengekho yini esikoleni abavela kwayo? Akukho umoya omubi la ongekho khona. Akukho la umzalwane angafaka khona umoya. Umzalwane akusimzalwane la unomuntu khona nje. La unomuntu khona. Ibe niyakwazi ukugwema lokho. Yathi swethe igweme into ezokwenza ukuthi uphole. Ibalekele into ezokwenza ukuthi ushintshe kwi-position obekwe kuyo. Ibalekele into ezokususa kwi-position la umusa othe wenza wakubeka khona. Yathi swethe ngithi kunohlobo lomuntu ongakwazi ukuyiqala into kodwa olukhulu ukuthi imoshe. Uthe uma mshobalala ngaye fakaza wathi uyacela ukuthi uNkulunkulu amsize amasuku kwi-position. Asazi ukuthi impela uyothi uJesu ebuya abazalwane bayobe bese kwi-position la. Uyothi uhambe emhlabeni uNkulunkulu mayekhumbula umphefumulo wakho. Uyophuma umphefumulo wakho usese kwi-position e-right la. Usese kwi-position e-right la. Ibalekele into ezokwenza ukuthi uphole emseni.
ayivumeli. Awukwazi ukuqala kahle bese ugcina kahle. Ubonile sana uNkulunkulu ey'nganeni zakhe. Wabona kulo mncane uBoyo. Umusa wenza izinto. Ephihlikile ebonile la ekhanda. Umusa wenza izinto. Bagwema abantu abazokwenza ukuthi ukhohle umusa. Khuluma nawe. Hello, khuluma nawe. Bagwema abantu abazokwenza ukuthi ukhohle umusa. Ngoba funa impilo yakhe ibuyele emuva. Or it's either ibe ndawonye. Bagwema abantu abazokubolisa. Khulane kuseni. Ningawe eqineni wethu. Siphakame simele inyawo, sivala amehlo ethu.